Umazi kahle lo Nkulunkulu okhulumayo. Kuna ngeke akhulume into angayenzi. Ngeke kwenzeke angayenzi. These days ngicela enhliziyweni yami amazwi uNkulunkulu awakhuluma ukuthi tshela abantu bami ukuthi ngizothumela imvuselelo enamandla phakathi kwabo. Ayavuka enhliziyweni yami lamazwi. Nginokukholwa ukuthi something is close ukuthi yenzeke ngoba kuvuka lawa mazwi. I think it's 2012 la uNkulunkulu akhuluma khona lawo mazwi wawakhuluma kimi. Kodwa leso sikhathi nanamhlanje asahlezi empilweni yami. Kudala kodwa asahlezi asakhuluma empilweni yami, avuka ngamandla ngoba I know ukuthi he will do it. Ukulinda uNkulunkulu into emnandi ngendlela emangalisayo because he's one man who will never lie. Ngimlinda uNkulunkulu, ngilinda ngirelaxile. Yabona abantu bayasaba ukulinda, abantu bayasaba ukuwait upon the Lord, bambheke uNkulunkulu nasezithembisweni zabo, basaba ukuthi abantu bazothini. Abantu babona izinto zingenzeki ngalesikhathi abacabanga ngaso, bacabanga ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu ophuthayo nozelayo olalayo, kanti akalali noNkulunkulu. Just in his own time uyayenza lento. Ngifuna ukukukhumbuza with the God that you serve is a promise keeper. Uyasigcina isithembiso. IBhayibheli libanga nje emhlabeni yasezulwini. Who can stop him? Who can turn it back? Lento ehlukile ngubani ongayijikisa? Ngubani ongayibuyisela emuva? Inkinga yakho awumethembi in that way. Uyamethemba yebo, bayesho, kodwa bakhuleka isikhathi qala ukubuza imibuzo ngoba awumethembi ngokufanele nangokuphelele. But uma wazi ukuthi is the God of hosts, noNkulunkulu ophethe konke, owayekhona wasekuqaleni, ongasimqambi ongasimuntu, lokho kwenza ukuthi umlinde ummele uNkulunkulu ngoba usho ukuthi who can turn it back? Ngubani ukushintsha lokho? uNkulunkulu musakasibusise. Kunezinto engizibonayo empilweni yami uNkulunkulu azipromisile, ngiyazibona ziyenzeka. Kunomunye umfundisi owake wakhuluma amazwi wathi, no, uyazi izinto uNkulunkulu azikhulume nawe, lezi zinto azishilo lo Nkulunkulu esimkhonzayo, uNkulunkulu othi uma umprofethi eprofethe into, lento ayenzeki esesekhona lo mprofethi, iyenzeka sekafile. Washo njalo umfundisi omazi uNkulunkulu ukholelwa ukuthi all these things uNkulunkulu azishilo kimi ngeke zenzeke ngizibone, fanele ngazi ukuthi I have to die before uNkulunkulu azenze. But mina ngimazi ngendlela ehlukile. Angisho ukuthi wrong, but ngisho ukuthi uNkulunkulu usebenza ngolwazi onalo ngaye wena. Uma ungazi ukuthi uNkulunkulu onjani, uzosebenza ngaleyo ndlela, but uma ungazi ukuthi fanele ufe, that is why abantu bayakhala bathi sife solokuloko kangakenzeki. I-knowledge yakhe iyazi lokho ukuthi uNkulunkulu izinto zingenzeka sekafile yena, sekudlulisa uNkulunkulu ukuthi ngizoze ngidlule emhlabeni ngingakenzeka lona lokho, ngingakakubonanga lona lokho. Yey, kuya ngawe uNkulunkulu kanjani lo Nkulunkulu. Lo Nkulunkulu kahle kahle is a promise keeper, uNkulunkulu osigcinayo isithembiso. Uma sifunda lapha kwaHebrew chapter 11, akangivulele, sizovula nje indawo eziningi. MaHebrew chapter 11 verse 13. Hebrews 11 13. Bonke laba bafa bekhulile, bengazamukelisanga izithembiso, kepha bezibonile, bezithakazele zikude, bevumile ukuthi bangabafokazi nezihambi emhlabeni. Uthi bonke laba benzani? Bafa bengenzani? Bengenzini? Bengenzini? Bengazamukelisanga. Bengazamukeliswanga lezo zithembiso. Bafa bezilindile izithembiso, bengazamukeliswanga lezithembiso. Ithi nokufunda le verse namahhala athi, Nkosi, some people, they wait for ama-promises wakho, isithembiso sakho, but iBhayibheli baze bafa bengazamukelanga izithembiso. Uma ngifunda lezo, uma ngizokuthi kimi qhubeka ufunde ulalele ukuthi kungenxa yakho. Lithi iBhayibheli, but not having received the tangible fulfillment of the promises. Only having seen it and greeted it from a great distance by faith. Bakubone nje ngamehlo enhliziyo, bakubone kuza lapha lokho okuthenjiswe uNkulunkulu, balindela ngokholo. Kholo kwabo kwabenza bakubona kuza lokho abathenjiswe kona, bakubona kusondela. Lithi iBhayibheli, they even greeted it, baku-welcome ngani? Ngokukholwa, baze baku-welcome. Welcoming something kusho ukuthi lento uyayibona ngisho seyila eduze, seyinayi, seyiyeza. Kodwa akawufunde emva kwaloko, lithi iBhayibheli. Uma ekufunda emva kwale gama lokuthi bakwamukela from the distance by faith. Ngokuba abasho kanjalo babonakalisa ukuthi bafuna izwe lakubo. Uma kambe bebecabanga ngalelo ababephuma kulo, bebeyakuba nethuba lokubuyela kulo. Amen. Lithi lena, and all the while besalindele, besa-welcome, and all the while acknowledging and confessing that they were strangers and temporary residents and exiles upon the earth. Uthi uma ungene kimi, uyabona into eyenza ukuthi bangakuboni, bebe-confessa ukuthi bayizihambi kulo mhlaba, babe-confessa ukuthi we are not here to stay. Sebayazibona izinto seziyenza, but i-confession yabo, ukukhuluma kwabo, kwabenza ukuthi bazi-welcome, bazibingelele kuphela. But i-confession yabo, bebe-understand ukuthi lezi zinto zingenzeka, sesizibonile, akwenzeki. Bebekholelwa kuloko nabo ukuthi akwenzeki umprofethi uzoprofetha izinto bese lezinto zenzeka sesekhona, ngoba sesizibonile ziyeza, asisale zihambe. NoSimiyoni washo njalo, wathi, "Nkosi, salomukisa umoya wami, amehlo ami abonile ini? Insindiso yakho." Ngamagama, the promise that I was waiting for, sengiyibonile le promise. Sale, Nkosi, umukisa. UNkulunkulu wayengeke ambulale, wayengeke amhambise uma ngabe kazothi, "Ngifuna ukuyibona le promise ukuthi iqala yaphi, iyaphi. Ngifuna ukuyi-enjoya le promise, lesithembiso, sifuna ukusibona ukuqala nokuphela kwaso." Leli Bhayibheli, babona amadoda okukholwa, akholwa aze abona siza, aze basamukela, basi-welcome isithembiso. Balokusalayo, they had an understanding yokuthi they cannot rejoice in the promise. Bangeke babone izithelo zalesithembiso, bafuna bazibone ziseza. Ngakholelwa ukuthi ngoba sebabonile, kuphelile. Ngifuna ukuthi mina umqondo wakho understand izinto ezijulile. Kurawuzelanga uzobona izinto zizayo. Mhlawumbe sowubonile khona i-sign yokuthi izinto ziyeza, but wena u-confess ukufa ngomlomo wakho, uthi, "Ha, thina vele sisuka lelizwe, asizelanga ukuzohlala la, vele siyahamba, singabadlulayo." Nethi nje, nethi ngize, nethi ngibone nje, ngiyakubona nje, ha, kuzobe kwanele. Yekweneni izithembiso kumele zona uNkulunkulu ufuna uzidle, uzi-enjoye, ungakhaleli emathuneni, ukhalela ukuthi ngeke bakubonile. Kukusizani bakubonile? Zi-enjoye nabanye, bakholwele bona, bazibona ziza. Wena ukukholwa kwabo kwalimitheka, kwafikela bazi khona ukuthi noma singaphila, but sizofa. Bafanele ukuthi bahambe ngoba bayakusho ngomlomo wabo. IBhayibheli, bazibona banga-belongi kulelizwe. But we have an extraordinary world esinalo ngale elihlukile. Sebafuna injabulo yayo okwabo, babekholelwa thini ukuthi si-enjoye lezi zinto. UNkulunkulu akusakakusize as you wait upon the Lord, as you wait upon the promise keeper. Don't wait to see, but wait to enjoy the promises. Yini sifuna ukubona. Kunezinto esakhuluma ngazo izolo engizibona uNkulunkulu azenza, inhliziyo yami iyajabula. Kwavuka kimi kakhulu lokho uma kusavuka ngizindla ngako. UJehova uthi, "Tell my people I am the promise keeper." NginguNkulunkulu ogcinayo engikushoyo. Mina ngikhuluma into engiyizwe ezwini, ngikhuluma into engiyaziyo nengiyibonayo kweyami impilo. uNkulunkulu ezifeza izithembiso when you wait upon him. Uthembekile, uyazifeza lezo zithembiso. uNkulunkulu musakakubusise egameni likaJesu Kristu. Ake ufunde futhi khona kwamaHebheru chapter 10. Chapter 10 verse 36. Ukuba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile, ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu, namukele isithembiso. Nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu, namukele ini? Isithembiso. Nisamukele. That's what God wants us. Ufuna sisamukele, sisithathe. Ukwamukela kusho ukuthatha isithembiso, singene kiso, sidle lo Nkulunkulu asithembise kona. Akusiyo ukuthi Nkosi ufuna uNkulunkulu ukuthi sibone kuphela, but ufuna ukuthi sisamukele, sisithathe, siphile ngaso. Yebo, ufanele ukusithatha uphile ngaso isithembiso. Kuyakudinga ukubekezela, kuyakudinga ukuba patient, kuyakudinga ukuma ngeqiniso, ukukhuthazele so that sekwenzeke konke. Nentando kaNkulunkulu sewuyenzile. Khona lapho ulindele isithembiso, wenza intando kaNkulunkulu. Leso sithembiso uzosidla, uzongena kiso. Lithi iBhayibheli abazali bangene ekuphumuleni ngenxa yokuba kholwa kwabo. Kodwa wena ngokukholwa, ngokwazi ukuthi uNkulunkulu ophilayo, ungangena usidle leso sithembiso. It's not for you ukuthi usibone kuphela sikude siza le, kodwa uthenjisiwe uNkulunkulu. Kunezinto ezinhle akubekele zona. Lo nyaka oqalayo, uNkulunkulu ubeke izinto ezinhle, umise izinto ezinhle for impilo yethu. Ufuna ukuzibonakalisa eNkulunkulu osithanda kangakanani empilweni yethu. uNkulunkulu ufuna ukuveza ubukhulu bakhe, izinto asithembise zona nakanjani. They are accomplished already. uNkulunkulu sewushilo, sowenzile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Fundele futhi encwadini kaHagayi chapter 2 verse 5. Haggai chapter 2, Old Testament. Uqala kuMalaki, udlula enye esisowunda kanjani. Verse 5, chapter 2, verse 5. Chapter 2, verse 5. Isithembiso enganinika sona ekuphumeni kwenu eGibhithe, nomoya wami uyakuhlala phakathi kwenu, ningesabi. Amen. Ngenxa yesithembiso uNkulunkulu akunikeza sona, akakuyekeleli ukuthi ngiyakunikeza isithembiso uma niphuma eGibhithe. So my spirit stands and abides in the midst of you. Fear not. Ngenxa lepromise uNkulunkulu akunikeze yona, akakuniki ipromise ihamba yodwa, but nomoya wakhe ukunikeza wona. Lo moya wakhe bese uhlala kuwe. He gives you his spirit. Sihlale kuwe. Why his spirit? Moya wakhe uwokwazi ukukuthwala phakathi kwale covenant, phakathi kwale promise uNkulunkulu akwenzele yona. Sikuthwale ispirit sikaNkulunkulu, sikwenze ukuthi ukhone ukuma. Mangithi kunezinto engizibonayo uNkulunkulu azithembisa kudala, angizibonanga ngoba ngihlakaniphile, but okwami ukuhlala entandweni yakhe, bese umoya wakhe uyangithwala, ungenze ngikhuthazele ngezikhathi zonke. Bonke ababethemba uJehova baphiwa amandla amasha, moya wakhe uthulelwa kibo, bagijime, bakhuthale, bakwazi ukuma until lesithembiso sikwazi ukufezeka. Uma kuthenjiswa uNkulunkulu, awushiyi esithembisweni uyohamba le kude naso, kodwa udinga uNkulunkulu ukuhlala entandweni yakhe ukuze ispirit kaNkulunkulu sibe phezu kwakho. There's no promise kaNkulunkulu ozonikezwa yona with no spirit of God phezu kwakho. When he gives you the promise, ukunikeza lespirit sakhe sikwazi ukuthwala kulesithembiso until ufinyelele la uthenjiswe khona, bese yenzeka lento ethenjiswe yona. uNkulunkulu ngithembisile niphume eGibhithe ukuthi ngizohamba nani, nginguNkulunkulu. Kuqamba kunomlando ebovu phambi kwabo, babona impi yamaFilisti emva kwabo, abazi ukubashonele, bakhohlwe ukuthi ngubani othembisile. Lo Nkulunkulu Jehova Sebaoth. Elwandle elibomvu phambi kwethu, kodwa uNkulunkulu kaMoses, ngoba uMoses ebheka uNkulunkulu engabhekanga olwandle nempi yaseGibhithe, obhekisa ubuso bakhe kuNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu okuye wamkhuthaza, ulwandle lumile phambi kwakhe. Isithembiso sokuba ufinyelele kiso kungenalwandle kuma phambi kwakho, kungenamaGibhithe emva kwakho. Zithi zikhona zonke lezi zinto, but the Spirit of the Lord sikunikeza amandla wokuma phakathi kwaleso sithembiso until sifezeke. UNkulunkulu omusa kasibusise egameni likaJesu. Awuhambi wedwa esithembisweni. Omunye uthola ngathi azasho ukuthi mina sengiyagive up, ngoba u-understand ukuthi uyedwa, nokuthi ubani umthembisile akakuzwisisi, nokuthi unobani lapho leso sithembiso. Uthi, "Do not fear, for my Spirit I have given unto you." The time ekumaGibhithe, the time ninipromise, nganinikeza umoya wami, wuwo nozokusustaina, nozonithwala until the promise is accomplished. UNkulunkulu omusa kasibusise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Jehova uze uzofeza izithembiso zethu. Uyazi ukuthi lesi ngesifeza nini, lesi ngesifeza nini. Sometimes namhlanje there's a promise uNkulunkulu afuna ukuyifeza ngempilo yakho. Lo Nkulunkulu uNkulunkulu othembekile. He will never promise abese uyajika, but he stand on his promises. The fact ukuthi laphuma kuJehova, yabona, ngifanele ngizitshele lokho, ngisathane nama noma ngabe uthini. The fact ukuthi ushilo ngezwi, kusho umhlabeleli wempilo, ushilo ngezwi lingephuthi, ngeke liphuthe, ngeke libe ne-problem, libe ne-excuse izwi lakhe. Ushilo, his promises are yes and amen. Ake ufunde 2 Corinthians chapter 1 verse 20. BaseKorinte besibili chapter 1 verse 20. Ngokuba noma izithembiso zikaNkulunkulu ziziningi kangakanani, kuyena zinguyebo. Ngakho-ke ngaye zingu-Amen, kudunyiswe uNkulunkulu ngathi. Haleluya. Noma zaba ziningi kangakanani izithembiso zikaNkulunkulu, akafani nomuntu ozothembisa wena into, athembise naloyo, athembise naloyo, mara uphethe into eyi-one. Ingabe noma ziziningi kangakanani izithembiso zakhe, kuye zinguyena. Ingabe they all find their yes, they all find their answer in him. Noma ziziningi ithembisiwe, kodwa impendulo yazo ikubani? Ikuye lo Nkulunkulu. In him, their answer is in him. So ingako lithi iBhayibheli impendulo yakho ikuye. Ngamagama, when you stand in him, the answer is guaranteed. When you are in him, le answer nakanjani iguarantee uma uhlezi kuye, ngoba iBhayibheli zinguyebo kuye uKristu Jesu, hhayi eduze kwakhe, hhayi kuphi kuye, kodwa uma uhlezi kuye, yebo, izithembiso zakho zinguyebo. Lithi iBhayibheli, "For this reason we also utter the amen," ukuthi makube njalo, ngoba siyazi ukuthi sikubani, sikuye. Izithembiso zakhe zingu-yes, zingu-amen in him. Kuye zinguyebo, zingu-amen. Amagama ahleli kuye, there's no lie. Surely what he has promised shall come to pass. Zinto azishilo ngawo zizophumelela ngoba kuye, ngoba uhlezi kuye. Uyes wazo utholakala kuye. Uma kube njalo kwalezi, utholakala kuye. Uma usuka kuye, usukile la zitholakala khona lezithembiso akunikeze zona. Lokho akufunile ngempilo yakho kuzoba njalo. UNkulunkulu umusa makasibusise egameni likaJesu Kristu. Sethenjisiwe uNkulunkulu, sethenjisiwe, unesikhathi sakhe. James chapter 1, ake ufunde James chapter 1, Jakobe. Verse 12. Jakobe 1 verse 12. 1 verse 12. Ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni, ngokuba eselingekile uyakwamukeliswa umqhele wokuphila othenjisiwe iNkosi kwabayithandayo. Haleluya. Umuntu othenjisiwe, into emenza ukuthi amukele ukubekezela. Nokukhuthazeka. Lowo muntu loyo edlula ezilingweni, edlula phakathi kwezinto, but unalenhliziyo yokuthi lo omthembisile ushilo, wayekho ongashintshi. Lo omthembisile nguJehova Sebawoti ongaqambimanga, and athi amthembisile njalo, moya wakhe okimi. So noma ngidlula kuma-trials, noma ngidlula kuma-temptation, I know ukuthi after e-approvile yena, after yena sekathi kwanele, after yena sekaphasisile, nakanjani I will receive the crown of life. Amagama lento omthenjiswe yona ngizoyithola uma yena seka-approvile, uma yena sekashilo ukuthi sekwanele, sewuthenthiwe, sewuthestiwe, you are approved by me, sekwanele. UNkulunkulu omusa kasibusise egameni likaJesu. Kunezinto engesazenza lutho until God approves. Uma uNkulunkulu ephasisa, evuma, uNkulunkulu othembekile uyavuma, kanti sengiyaphasisa, sengiyavuma, sekwanele. Lo Nkulunkulu uvuma ngoba azi ukuthi you've been through a lot, and then uyaphasisa uthi, "Hey, ngikubonile nakulama-test lawo, ukwazi ukunqoba, waphumelela, still wangethemba mina njengoNkulunkulu." You know, uma iBhayibheli lithi lawo weak makathi be strong, kusuke kunesikhathi lapho isitha sikhuluma okuhlukile phezu kwempilo yakho, kodwa umuntu omethembayo uNkulunkulu wakhe ukhuluma amazwi athi ngi-strong. La kunehlupheko khona akhuluma amazwi ukuthi ngi-rich, because understand lo othembisile ukuthi uzoyishintsha impilo yakhe. Uma umuntu engamu-understand othembisile, amazwi akhe a-negative, ukhuluma ukwehlulela, akhuluma ubuthakathaka, kodwa iBhayibheli lo buthakathaka makathi nginamandla. Wayathi nginamandla ukuthi uyamethemba lo othembisile ukuthi uzomshintsha ubuthakathaka, uzowenza isimo sami sibe nempendulo, uzoguqula izinto ezikhulunywe isitha phezu kwempilo yami. Khumbule ukuthi emhlabeni asize lapho uzorelaxa, bazalwane. Kunesitha esinguSathane esilwa nathi. IBhayibheli wake walwa nasezulwini elwa noMikhayeli, wanqotshwa, waphosela emhlabeni. Uma iphosela emhlabeni, kusho khona ukuthi emhlabeni ingozi. Lithi iBhayibheli izwi laphuma lathi, "Wo maye kuwe mhlaba." Kusho ukuthi umhlaba usenkingeni ngoba nesitha siphosele kuwo. So esila emhlabeni kunesitha esiphosele, kodwa simile ezithenjisweni ukuthi noma ngabe singathembwa, noma ngabe siyahlushwa, siyashaya, kodwa we have been promised a crown by God. Kukhona into esithembise yona. Angikhulumi ngomkhali umhlaye uJesu, kodwa ngikhuluma ngezinto ezinhle uNkulunkulu akuthembise zona. Ulako lomhlaba omele uzi-enjoye, akusuke uzibona kuphela, kodwa ufuna uzidle loNkulunkulu, uzi-enjoye. I'm eating the fruits zokulinda, udla izithelo zokulinda. Bamangala abantu kulawo kukhoneka kanjani. Kunabantu abazothi, "Asimbonanga uma msukuzana ahlupheka, asimbonanga eswele." They don't know what did I face empilweni, but ngema kunjalo. Ikhuthaza ukuthi nawe yima kunjalo ukuze uNkulunkulu izinto azikhulume ngawe uzibone zenzeka. uNkulunkulu akakusize, kholwela. Uma uNkulunkulu athi asidiklele ukuthi I shall not die, bekasho khona ukuthi let us not be a church eyikholelwa ekutheni in the sweet by and by mhlaye uJesu sizothola lokho. Sikholelwa ezintweni zamanje engakabuyi uJesu. Yes, we believe ukuthi uzobuya uKristu, silindile ukubuya kwakhe, siyazi ukuthi sinemiqhele, kodwa engakabuyi iBhayibheli, umbuso wakhe mawehle, intando yakhe mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Sizehlukanisela ukuthi sifuna ukuba izitsha ezizolanda intando yakhe ezulwini ziyilethe emhlabeni engakabuyi yena, because uma engabuya intando yakhe ingabonakaliswanga, bazoza kanjani abantu kuye? Abantu baza kuJesu beza ngokuhlukahlukene. Kunabantu abeza nje ngoba beza izwi bengabonanga lutho, ezwe izwi, afike kuJesu ahlale. Kunabantu abalindele ukubona izinto zenzeka, is then that they come, beze kuJesu. So ngifuna ukuthi mina ngeke ukuthi bakhona kanjalo. uNkulunkulu ukhethe wena eMelody Bible Church ukuthi ubonise nasemhlabeni esiphila kiwo ukuthi uyaphila esandleni sakhe somusa, phile ebungeleni bakhe. Wazi kahle ukuthi ngithenjisiwe, baruphile. Yazi umuntu othenjisiwe akaphili nanoma kanjani. Umuntu ene-promise okuthiwa nje, "Wena ngifuna ukukushaya," bangaze basho njalo, uthintitha konke, ususa konke, adedise konke, uzokhala emva kwendaba athi. Ngize ngalahla nomuntu wami kuphukuphi ngenxa yakho, kanti umtshela amanga. Uzokhala emva kwendaba, mara ngaleso sikhathi uyakholwa ukuthi le nto ekuthembise yona izokwenzeka. Ngisho ukuhamba kwakhe, qhubeka kwakhe, phila kwakhe, angisho nasebakulobolile, vele wenza sure ukuthi everyone must see, everyone must know ukuthi manje sengiseparatelwe uMr so and so, nedontasha elihlanu emahlombe wakhe, just to show ukuthi I am separated, ngithenjiswe somebody has got something for me. Khona sifanele akulethele umshado, ahambe phambi kwabantu angesabi. Thina wena uNkulunkulu esithembisa izinto, sihamba phambi kwabantu sesisaba, sibala amalanga, but umuntu uyayigqoka i-don't touch la, umbona egqoke 3 years, soloko agqoke itshalo lakhe, agqoke 2 years, agqoke lifetime, soloko egqokile itshalo lakhe, ngoba azi ukuthi ngithenjisiwe, there's a promise okumele igcine. Akanandaba ukuthi 5 years seyiphelile ngigqoke umthuthwane, but wazi ukuthi uthembisile uzibani, khipha khiphile uzibani, wangithembisa. Kodwa kithi, when it comes to the people of faith, siyabheka ukuthi usithembise isikhathi esingakanani, lezi zinto azishilo ziyenzeka na? Kunezinto uNkulunkulu azenzile, angipromise zona, engizibonile, ngikhuluma ngesibindi ukuthi he's a promise keeper. Kunezinto uNkulunkulu azikhulumile esengiziqala ukuzibona manje sezenzeka. Kunezinto uNkulunkulu azikhulumile engikholwa ukuthi in years to come uzozenza, and ngiyakholwa ukuthi I'm not gonna welcome them bese ngithi, "Hayi, I don't belong in this world." Ngikhona la, ngifuna abonakaliswe loNkulunkulu, ngifuna ukuthi nami kushintshwe leslogan sokuthi uprofethi uyaprofetha izinto abese afa, ngikhona izinto zibonakala. Ngifuna ukushintsha leso slogan, ngeke ngidisturb uSathane. Lento sekayitshalile ike iqala ukunyakaza ukuthi, "Hayi mana, kungani kulowo ukhulume lokho, sakubona kwenzeka ekhona ephila." Izithembiso zikaNkulunkulu zinguyebo, zingu-amen, azizela uzothi uma zivele lapho khoneni bese ithi, "Nkosi, amehlo wami ayibonile isindiso yakho, salumukisa umoya wami." Sizele la ukuzokhomba abantu ukuthi uJesu wethu uyaphila. Zimele ukugcwaliseka, sibabonise ukuthi uyaphila lo Nkulunkulu. Abanye bazoze basaba ukugcwaliseka izithembiso, bathi ngoba kufanele sife kuqala before zigcwaliseke. Ngifuna ukukhulula ukuthi umuntu kusakhuluma ngabe ekuseni, ukulalela ukuthi into eyabenza ukuba baphambane nazo yini? They confessed ukuthi they don't belong to this world. AboSimoni baconfess, bathi, "Salumukisa inceku yakho, mehlo ami ayibonile isindiso yakho." Uyibonile nje noma ubone nje ukudlula kwakho, akakaboni. Kunezinto esisale sazibona thina, yena engazibonanga. Ababephila naye leso sikhathi, kunezinto abaseke bazibona nalo Jesu wayengaphila mbona, ambona uJesu eshumayela phakathi kwamadoda ena-12 years, wayengambona, kum-amaze, kummangalise, bese kumjabulise lokhu uNkulunkulu akwenzayo ngoKristu. Kodwa kwasho yena ngomlomo wakhe, walisalomukisa inceku yakho. Ufuna ukuthi mina uNkulunkulu ufuna ukuzidla, uzi-enjoy lezi zinto azishilo empilweni yakho, ufuna uzibone. uNkulunkulu omusa kakusise. uNkulunkulu akakuzelanga ukuzokunikeza mhlawumbe 3 wezizukulwane, bese mhlawumbe abazukulu abayi-2, abayi-3, umuntu azosho lethi uma ungabona lethi 2 yakho or 3 or mhlawumbe abantwana bakabona 1 1 wabo, bazukulu babo, asekwanele. Kusho yena ukuthi sekwanele. uNkulunkulu uthembise something great more than lokho. Kunesilwane sakho esingakwenza ngelinye ilanga ungene ebukhosini ngaso, singene nawe, sibatshela ukuthi noma umkhulu wami uhlonipheke, ungene ephalamende uhlonipheke ngomzukulu wakho, but ukhetha ukuhamba wena urasekubonile umzukulu, umzukulu osala njani, aphila njani, aqhubeka kanjani? Kusho wena, "Sengingahamba." May God change your mind, wazi ukuthi izithembiso zakhe zingu-yes, zingu-amen. Amen usho ukuthini? Usho ukuthi makube njalo. Yes, makube njalo. Ngisaphila, makube njalo lokho kushilo, Nkosi. Yiba nale mentality le, whatever you say, let it come to pass. Ngiphila ngizibone lezi zinto zenzeka, ngoba uNkulunkulu wena olithembisayo bese uyenza. Is a promise keeper lo Nkulunkulu, is a promise keeper lo Jehova, wethembekile ukukwenza lokho akushilo kuwe, as long as akwenzile. Ngisho nalabanye bathembisa uNkulunkulu nangezikhathi zezimpi. Nasemhlabeni oshintshayo olisoro bengingafinisha njalo mhlawumbe uzama understand bengifuna ukuthi banoba kushilo. He stands on what he has said. I-confession yakhe uma kiyo uNkulunkulu akaguquguquki. So to serve such a God kusinikeza amandla okwazi ukuthi the promises asinikeza zona shall be kept, shall be fulfilled. UNkulunkulu umusa kasibusise egameni likaJesu. Funa ke siphakame simbonge as a promise keeper empilweni yakho. Uyamdeclare as a promise keeper. Why declaration? It is because you are calling for the fulfillment yalezwi empilweni yakho, ukufakazelwa kwalelizwi. Uyaphakama uyasho, "Jehova, you are a promise keeper. Ngiyabonga ukungikhumbuza namhlanje. Sometimes I've doubted ngendlela yokuthi bese ngibona ukuthi ngiyagive up, ngiyadoubt, ngiyabeka phansi, ngeke ngikhole, asabona kunengi ngenzeka empilweni yami." But the God who said he is a promise keeper, lokho akushilo lo Nkulunkulu uyakwenza, noma uSathane angajikijikisa kangakanani. Wena ngibheke issue yamamayini eDashton, uSathane ujikijikisa kangakanani, kuthandazwa, akajikijikise ashonisele endabeni, but at the end uNkulunkulu, he has done something lo Nkulunkulu, and he's still gonna do something. Asisho ukuthi Nkosi nakusekhonile kwanele. Mina ngithi, Nkosi, we still need more, we will see more. Ngifuna, Nkosi, abantu ukubona okukhulu, okukhulu kudlula lokho esikubonayo. Ngifuna ukubona nalamehlo wami wenyama. Akunanceku yakhe emukuswayo la. Ngifuna ukuzibona zonke izithembiso uNkulunkulu azishilo and azisho, ngazizwa mina ezikhuluma. I want to see them. UNkulunkulu omusa makasibusise egameni likaJesu. Siyaphakama sizothandaza. Siyabonga kuqala. Father, thank you, promise keeper. We thank you ukuthi uNkulunkulu osikhumbuzayo izithembiso zakhe. Izethembiso zeNkosi uJesu ziqine kunezintaba, lokwaziwa izinkanyezi zingezithembiso. Izethembiso zeNkosi uJesu zona ziqine kunezintaba. Wathi uzokufaka la asho khona. Mbonge, because I know, I don't doubt, uzokufaka la usho khona, uzokufaka kuleya department, kuloya msebenzi, kuloya phila. Sometimes ukuthembisile, but mina I am God.